Ngiyabingelela kade ngangibagcinile abantu ngalana ku YouTube, cha ngikhona nje. Namhlanje ngifisa ke ukuthi sike sikhumbuzane noma sike siqwashisane mayelana ngokunikela kwimvelo, ukuthi kunikelwa kanjani kwimvelo nokubaluleka kwetshe, ukuthi itshe liyini kuthina. Cause abantu abaningi abawazi amandla etshe, ukuthi itshe liyini kuthina, nokunikela kwethu futhi ngokwemvelo. Abantu abazi ukuthi ukunikela kwethu sasikade thina kuyimvelo, sasikade singayisebenzisi imali kwimvelo. Namhlanje usuyakuthole ichilo, uthole abantu benikela ngemali kwimvelo, bebeka amashumi o2 rand kuyichilo phambi kukaMdali. Imvelo ayinikelelwa ngemali. Namhlanje sizoke sibheke ukujula ngetshe, ukuthi itshe liyini kuthina, nokuthi kunikelwa kanjani ngamatshe. Kusuke kuxhunyana nasiphi isidalwa makusuke kuyonikelwa ngamatshe. Angiqale ngokuchaza itshe ukuthi liyini. Njengoba siyaye sikuveze kaningi ukuthi umuntu wakhiwe ama-element ahlukahlukene. Kufike kuba amanzi, umoya, bese kuba umhlaba, bese kuba umlilo njalo. Eyokugcina abangayifundisi kube amatshe. Amatshe futhi ayenye element ephila emzimbeni womuntu. Okusho ukuthi lezi zinto esizibona ngaphandle ziwunozala wethu. Sengiyaye ngikusho kaningi ke lokho. Sengiyaye ngichaze ngithi ingane uma izofika emhlabeni iqala idevelop emanzini. Ngikuveze futhi ukuthi ngoba nabantu bokuqala vele baqhamuka emanzini. Sengiyaye ngikuveze lokho ukuthi abantu bane element yomlilo. Ingakho umushayeka lana endololwaneni kube sengathi uyachokheka, ngoba nawe vele unomlilo ophila kuwena ngaphakathi. Ingakho ngeke ngikuveze kaningi indaba yomoya, ukuthi umoya uyingxenye yethu, ngoba nathi sumoya. Inyama yethu lena, kodwa umuntu wangampela umoya. Lo suke landwe emakhazeni mayiseshonile ekhulunywa nawe, usuke ekhulunywa ngomoya owuwena. Ngakho sumoya thina. Njengoba ngeke ngichaze nangomhlaba futhi ukuthi thina sinemelanin erepresenta umhlaba, ngoba sinale energy lena yemelanin thina ngaphakathi. Kanjalo ke futhi namathambo ethu, amathambo ethu ayimvelo. Amathambo ethu kwa amatshe laweni wabonayo. Njengoba nyake nibona ithambo lomuntu, ithambo lomuntu lirepresenta itshe, amatshe lawa. Okusho ukuthi umuntu uphaswe amatshe. Akekho umuntu ngale kwamatshe. So itshe liyinto ebalekile kuthina lana eAfrika. Abelungu bakufihlileke lokho, ngoba futhi uyakwazi ekuthenini uthatha amanzi bese sewuyawathatha lawo manzi ubeke mhlamba u5 liter, bese uthatha amatshe emvelo, uthatha amatshe nje bese uwafaka kulawo manzi, uwawashe bese uwafaka kulawo manzi lawo, bese uwabeka lapha elangeni. Uyazi ukuthi lawo manzi lawo kusuke sekuphila lokho, sekuyimvelo losukuyiphuza. Wonke lamanzi abawabiza nge-spring water akathathi lutho kunalawa amanzi, ngoba ufake amatshe phakathi ashiswa nayilanga. Lawo manzi uma waphuza ayakwazi ukuthi akulaphe emzimbeni, a-activate ubuwena. Sona ke amatshe ayingxenye yethu. So kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi lezi zinto lezi ezithinta imvelo siyiphuze, siyisondeze kuzona, ngoba nomlotha futhi amalahle futhi kubalekile ukuthi umlotha uthathe bese usuyawukhuma udle nje, uyalapha ngaphakathi emzimbeni njengoba sinale element yomlilo. Even amalahle uyakwazi ukwagaya futhi uwadle, ayalapha emzimbeni. Ngigcile futhi ngichaze ngomoya. Umoya lona wama-air conditioner abasinikeza wona. Namhlanje uyakuthola emabhenki, uthole ukuthi bahleli kuma-air conditioner usuku lonke, awukho emthethweni ngokwemvelo. Umuntu okwakhela umoya we-air conditioner, lo muntu ufana njengomuntu okuhlukanisayo nomdali, ngoba umoya la kuthina uyinto enkulu kakhulu. Sidinga umoya wani? Sidinga umoya wemvelo, umoya wemvelo. Manje uma usebenzisa umoya wama-air conditioner, lo moya uyakulimaza. Ingakho uhamba ugula uphathwe umkhuhlane, ngoba umoya obalekile umoya wani? Umoya wemvelo.
So lezi zinto lezi zibalekile kakhulu kuthina. Sibuye ke sichaze lokhu kwamatshe ukuthi njengoba ngichazile amatshe ngathi amatshe amathambo amatshe. I-energy okuyiyona eyakhanda kwanamatshe emhlabeni yiyo futhi eyenza ukuthi kwaba khona amatshe emzimbeni wethu. Umzimba womuntu amathambo asusela kumatshe. Kuyanikelwa ke ngamatshe kwimvelo. Uthatha amatshe awu7. Lawo matshe awu7 asuke representa imimoya yendlovukazi yalana eAfrika, okuwumama wenyanga nelanga, okuwumama unomphethokazi, okuyena owenza kwaba khona umama uSonzwaphi, okuyena owenza kwaba khona umama uNomkhubulwane, umama uNomhoyi, umama uNomhlabathi, abanye bathi umama Guy, uMadaGuy, bathi abanye uMadaNature, bamusho ngendlela ezihlukahlukene. Umama wolwandle okumama, abanye bathi umama uAshuni, okuyindlovukazi, abanye abayibiza ngolento lena ngoAma, ehlukene nayo futhi igaba ezimbili, ngoba le yankosazane ihlukene igaba ezimbili. Enye irepresenta ithunzi lokufa, ukushona kwabantu mabehamba emhlabeni inganyelwe inkosazane. Iyo leyo nkosazane engikhuluma ngayo, itholakala olwandle futhi nayo iwuntomfishi, isurrounded yinkanyezi eziwu7. Iyona ke lengikhuluma ngayo ukuthi ihlukene igaba ezimbili. Enye isigaba sakhe ila irepresenta khona ithunzi lokufa, ebambisene nemoya yomkhathi ebizwa ngokuthiwa amajaji. Umuntu mayeshona ile yankosazane leyana emingameli. Abantu abenzi astral projection banganyela ile yankosazane leyana. So le yankosazane leyana ingamela izinto eziningi. Umuntu ombathwa umoya wale yankosazane yilo muntu lona okwazi uprofet umuntu mezoshona. Nabantu abanjalo athi ngiphupha umuntu eshona nangampela bese yashona. Usuke mbetho umoya wale yankosazane, iyona engamele ezokushona. Yiyo futhi lena okhokho bethu uma kusuka itornado noma ubaba ngibone ephuma, obabamkhulu bethu babephuma beshaya igubhu, beshaya amakopi, babememeza yona le yankosazane leyana. Iphinde futhi ibe umlamuli wama-storms. Yingakho ke ngisho ukuthi ihlukene izigaba ezimbili. So ingakho ke amatshe kufanele abe u7, ngoba usuku uthatha leziqu lezu zenkosazane. Ziwu7 lezo ziqu lezo. So uyawathatha amatshe awu7 bese uyoguqa nawo emsamo ufike uwabeke. Bese sewuyacela uthi uyacela ukuthi umama uNomhoyi uma uhamba ufika unikela ngalamatshe lawa awamkele usizo nalo lonke, ulibike kulamatshe la usizo. Unosizo olukuthi nokuthi nokuthi, nosizo olukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, nosizo olukuthi nokuthi. Abantu bevama ukusebenzisa lo wamthandazo engabanikeza wona walana eAfrika obiza idalwa zaseAfrika. Iwona ukhiye kufanele uqale ngawo bese uyakhuluma ke kulamatshe ucele kumama uNomhoyi. Usho ukuthi uzovuka ekseni uye emfuleni uyonikela ngamatshe kwimvelo, uyocela umama uNomhoyi ukuxhumana nomama uNomhoyi. Uma sewuvuka ekseni uyawathatha lamatshe wo7 uye emfuleni wangakini, noma ngabe emngakanani, noma ngabe mncane, noma ngabe umkhulu. Uma ufika kulo mfula loyo uzofika ucele futhi uthandaza umthandazo walana eAfrika engawufundisa, okhona ku TikTok, okhona futhi nala ku YouTube. Bese futhi nakhona uyacela ukuthi ngicela umama uNomhoyi, njengoba ngibikile ebusuku nginosizo olukuthi nokuthi nokuthi, ngiyacela ke ukuthi lona lonke usizo enginalo ngicela ukuthi angikhumbule. Ngaso sonke isikhathi uma unikela kwimvelo kufanele uqale ngokuthi ucele ukuthi imvelo ikhulule okhokho nobabamkhulu bakho, ngoba kunamacala ongeke uwenze lutho emsamo oyosizwe inature. Into yokuqala ngaso sonke isikhathi uma unikela gcina ngosizi lwakho, qala ngeusizi lemndeni, ngoba njengoba sibhatshiwe sibhatshwe usizi lomndeni olusinamathele. Uma ngabe bona babengenalo usizi ngabe nathi sikhululekile empilweni zethu. So ngaso sonke isikhathi kufanele uqale ucele mawuba kwimvelo ucelele bona qala, ngoba bona bangcolisa imfula. eAfrika ongangcolisa umfula, bayathakatha ngemvelo, basebenzisa imvelo ngendlela errong. So kufanele ubacela intethelelo kwimvelo, ngoba iningi labo bathunjwe imvelo ngoba bayingcolisa.
Emva kwaloko bese usuyacela ucela ini, ucela usizi lakho, uyabika ke njalo ubusizi lakho, uyacela izinto ezicela, ukhuluma namatshe, amanzi bese uyawathatha amatshe kube sengathi uyawageza, ucela isidalwa esiwumama uNomoyi, uthi uyacela umama uNomoyi akhumbule azakhumbule nabantu bakini usizi lakho lonke. Uma usuqedile ukwenza lokho sewubuyele emumva ke usuqedile. So amatshe abaluleke kakhulu ngoba ayanikela amatshe kuthina. Bese siyabuya futhi sizobheka laphayana olwandle. Kunikelwa kanjani olwandle? Because abantu abaningi abazi. Ubabona ubafica abantu bephosa imali olwandle. Ichilo into engenziwe. Olwandle kunikelwa ngama-fruit. Uthatha ama-fruit uthenga ama-fruit nje ahlukahlukene amaningi. Nakhona futhi uqala laphayana eMsamo. Uguqe khona ucele ukuthi ngalama-fruit uyahamba uya kumama olwandle. Unakhona fika ubize umama unomphethokazi, umama unomkhubulwane, ubize nomama uNomoyi nakhona futhi olwandle. Uma ufika ke nakhona futhi olwandle, ufike lapho uphethe ama-fruit akho owakhulumele ebusuku. Wabika wacela ngawo, wathandaza umthandazo wase-Afrika nezidalwa zase-Afrika ngoba uhlala e-Afrika. Mufika lapho olwandle uwenza sure ukuthi ngale nkathi uthenga ama-fruit uthenga nosawoto wamahehle, ngoba uzothi mawufika lapho olwandle ufike ubeke ama-fruit akho, then bese ufafazela usawoto owamahehle phezulu, bese uyakhuluma kuleyo ma-fruit akho, ucele lezidalwa, ulibike lonke usizi lakho, usuqedile. Kuyohamba ngiphinde ngicushisa abantu futhi ngasentabeni. Uma entabeni kunikelwa kanjani entabeni? Ngoba kune process yakhona futhi yokunikela entabeni ehlukile futhi. Ngizobacushisa abantu ngelinye ilanga ke ngibachazele iloko ebengifuna ukushare nje namhlanje. Siyabonga, angikhohliwe, uhlelo lusaqhubeka njalo. Ikhona ivideo enye engizoyi-uploada maduze ezayo yalapha eclass. Ngiyabonga.